Nangi lapha ke Ricardo Gospel lapha ke uSipho Chain unompempe ke Orlando Kwida uthi ke madoda alisuki ibhola ke lingakakhahlelwa uma ngabe ke uzonyakaza noma ke uzosuka okungenani unyawo ke olulodwa kumele ke libe semgqeni ibhola ke malingakakhahlelwa bela lapha ke Lebohang Mabue umdlali ke lobukelo nesipiliyoni uhlala ke isikhathi eside eqenjini leMamelodi Sundowns ephakamisa ke indondo uneyikhwepha nje manje usindwa nje ilama trophy akade ke ewaphakamisa kuye lapha ke eMamelodi Sundowns yena ke uLebohang Mabue uyeke umdlali ke ngempela okwenza ke ispeed uthi ke yimi ke ozoya lapha ke kule penalty ke yokuqala sizwa ke lichamba lapha ke endaweni yaseRathanda ekhona ke ngapha ke eGoli yena ke uLebohang Mabue uyobhekana lapha ke noSipho Chain sibheka lapha ke Lebohang Mabue uthi ke unompempe lilungise ke Mabue uthatha isikhathi sakho angifuni ke ukhale ngami lilungise ke ibhola uthathe ke isikhathi sakho uye lapha ke uvula indlela ngeza ngesiporo ngiyangena yena ke uLebohang Mabue sibheka lapha ke Mabue yashebata awuvula indlela ngeza ngesiporo ngiyangena Lebohang Mabue waphika isport wayibeka ke far from the keeper uhambile uSipho Chain yebo kodwa akafika ke kulo leli bhola uthi ke uLebohang Mabue ngibeka ke ethubeni lokuthi ke sabe ke madoda siyofuna lapha ke indebe yeNedbank Cup uzuye lapha ke eDion Hoto nange uRicardo Goss bamkhombisa ukuthi ke uvama ukuya ngaphi uthi uGoss ke ngiyanizwa bamkhomba ke uGoss athi ke dayivela ngapha uthi uGoss ngiyanizwa sibheka lapha ke eDion Hoto bele babela baseDia uzokwenza njani awu Hoto Dion Hoto yashebata athi besitshelile nje Goss ukuthi ke iyangapha uthi uGoss ngisuke ngasuka late madoda uthi nje ngisuke ngasuka late ile ya forward step ke mphazamisile uGoss ukube ke uvele wasuka nje waya ngapha naku uGoss uthi ke bengiyibonile kodwa ke kushuthi ke ngempela babastadishe ngempela kabadlali ukuthi ke imvamisa bawakhahlela ke ngakupha ama penalty uyelapha ke Bradley Grobler uMagwaze ephindelela yena ke uBradley Grobler sibheke lapha ke Sipho Chain sibheke lapha ke uMagwaze ephindelela yena ke uBradley Grobler sibheke lapha ke Magwaza yashebata uMagwaza ephindelela onembuzi bala ngayisipiliyoni yena ke uBradley Grobler wagcwalisa uGrobler wahamba waphelela uSipho Chain kodwa akangafika ke leli bhola yena ke uSipho Chain uzuya lapha ke Inkemba yena ke uThapelo Xoki insizwa ke yayi ukapteni ke kumaZulu sibheke lapha ke Xoki Inkemba sibhekene noGoss sibheke Xoki yashebata ibeka phakathi Inkemba yena ke uThapelo Xoki Ricardo Goss uyabuza uthi madoda benibone kanjani kanti Xoki njengoba ke engilahla kanje elisangale ke lenkundla phambana nalo yena ke uRicardo Goss uzoya ke a former Orlando Pirates player yena ke uVincent Pule Mashonisa
azana kahle noSipho Chainer, azana kahle noSipho Chainer. Kungenzeka uMashonisa aye direct ngoba ke uSipho Chainer uyamazi uMashonisa ukuthi ke imvamisa uvame ukukhandlela ngakuphi, uthatha isikhathi sakhe nje uSipho Chainer, uyamthusa nje uMashonisa, akafuni nokumbheka yena ke uSipho Chainer. Shonisa Mashonisa, Vincent Pule, sibheka lapha ke Mashonisa, oyindoda Chainer, ngasho ngathi umazi kahle uMashonisa uChainer. uMashonisa elefuna ukuya director, kwakuthi-ke akaliphakamisanga-ke lele bhola ngokwanele. Yena-ke uMashonisa waseshiya umlenze uSipho Chainer. Awulahla umlenze mntanami, wasebuya nalo lizwa yena-ke uSipho Chainer. Ngaleyo ndlela-ke ingena ngaphansi kwengcindezi iSuperSport United. Uzuya lapha-ke ubufakazi, Evidence Makgopa usekhonsalthile yini uboss. Sibheke lapha-ke Makgopa, akahlehli nakakhulu. Makgopa yasho leyo mpahla, ihamba phambili Orlando Pirates, liyabuya-ke ithemba manje kubalandeli. Akupheke nje Makgopa, ushake ingcwenga yento, umphambanisa nalo yena-ke uRicardo Khoza. Uthi uMakgopa ngizishaya isifuba ngale nto-ke eqeda kuyenza. Uya ukapteni Nico Mmobi, oye-ke ozothi-ke ayilapha-ke kuleliya bhola yena-ke uNico Mmobi. uChainer uyabathusa-ke, uvela athatha isikhathi aphithizele nje into ongayazi, ento edlaluza nje. Sibheke lapha-ke uNico Mmobi, sibheke lapha-ke uNico Mmobi, yasho leyo mpahla. Ushake ugesi uNico Mmobi, ushake ugesi wento uNico Mmobi. Ebeyibonile uSipho Chainer, kwakuthi-ke ihamba ngamandla ipenalty yakhe-ke uNico Mmobi. Siyalingana-ke mbukeli amagoli, kodwa-ke okwamanje Orlando Pirates yo-ke ene-advantage. Uye lapha-ke indaba ithethwa ndlondlo. Ungayithi fu. Sibheke lapha-ke indaba ithethwa ndlondlo, bhekene noRicardo Khoza, thatha isikhathi sakhe uNdlondlo. Sibheke lapha-ke Ndlondlo, ithemba uRicardo Khoza wabayo iSuperSport United, wabuya nayo izwa ipenalty yakhe undaba ithethwa Ndlondlo. Waphakama uRicardo Khoza, waseke ecaphuna, ebuya nayo-ke izwa leya penalty. Ricardo Khoza uthi-ke bekani umoya phansi, nithathe-ke isikhathi senu, mangabe ke nizoyokhahlela. Uyalapha-ke umfana omncane uBura, uratilwe uLoyisani, phinde lapha-ke ngesobheke sesibili efakwa-ke umfana omncane. Kuthiwa-ke akazokwenza-ke izinto zenzeke eqenjini lawo lapha-ke Supersport United. Thatha isikhathi sakhe uSipho Chainer, uthatha isikhathi sakhe uSipho Chainer.
Athi-ke sibheke lapha-ke uRatilwe Moleisane. Bhekene lapha-ke noSipho Chena. Uyaqala uyaphithizela uRa. Ushona le nale. Usamfunda uSipho Chena. Sibheke lapha-ke uRa. Shone uphahla. Wayibeka phakathi uRa. Yena-ke uRatilwe Moleisane. Nansi kabukele-ke Bhethu Mehlwana. Orlando Pirates mayingahlulwa yile penalty kuyobeke sekugezelweni kodwa-ke mayingayikora le penalty kuyiwa lapha-ke ku-sudden death oyiwa lapha-ke ku-sudden death mayingayikora i-Orlando Pirates kodwa-ke mabengayigeja iyaligeza ijezi i-Orlando Pirates emva kweminyaka emithathu ingakaze-ke iphume iyagcina-ke ukukhishwa iMarumo Gallants la ePolokwane ngale nje komakhelwane kuma-penalty eNew Peter Mokaba Stadium. uTito ubhekene noRicardo Gosa. Sibheke lapha-ke Tito uthatha isikhathi sakhe uzokwenza njani uTito. Tito yasinda ngokulambisa yona-ke Orlando Pirates cishe wabuya nayo izwa uRicardo Gosa. Ipenalty kaTito ungabazile uRicardo Gosa ukuhamba akubheke ama-steps engabaza ukuhamba uRicardo Gosa. Loya two-step loya awuthathile iwona two-step-ke ombambezelile ukuthi afike lapha-ke kuleliya bhola. Uyiwa lapha-ke ku-sudden death. Ungena lapha-ke uthi-ke uGosi nje ushothe nje kancane ukuthi-ke kuye nayo. Uzuya lapha-ke uMkhongi Christian Nakasayile. Athandaza-ke uLebohang Mabue. Bathi-ke kanti kuyolunga nini. Sibheke lapha-ke uMkhongi. Usamfunda-ke lapha-ke uSayile. Sibheke lapha-ke Sayile. Wayindoda chain. Mkhongi uthiwa kanti uphethe njani ibhodlela Mkhongi. uMkhongi ngathi ufike engaphethe lutho. uMkhongi yashintsha-ke manje ukuhle epleyitini. I-Orlando Pirates yiyo-ke manje sine-advantage yokuthi-ke ithathe umdlalo. Yiyo-ke i-Orlando Pirates iwuqede bese idlula iya lapha-ke kuma-semi-finals. Akubheka nje injabulo lapha-ke ebhentshini layo lapha-ke i-Orlando Pirates kodwa-ke laselimhlula-ke leya bhola yena-ke uChristian Nakasayile. Uzoya lapha-ke i-Riva umsele ongashi ogeleza uyofika phakathi olwandle. Goodman Mosele uye-ke oya lapha-ke kuleliya bhola yena-ke uGoodman Mosele. Nansi Riva ingayithatha i-Orlando Pirates iyibeke lapha-ke kuma-semi-finals. Yona-ke i-Riva Goodman Mosele. Sibheke lapha-ke Mosele shone uphahla. Iyadlula i-Orlando Pirates iya lapha-ke kuma-semi-finals. Iba iqembu lokuqala elidlulela lapha-ke sekungena nabalandeli-ke manje enkundleni. Okuyinto-ke engafuneki-ke neze ilwile iSuperSport United yabuya emdlalweni yalihudula iqembu le-Orlando Pirates yaze yalifaka lapha-ke kuma-penalty. Kodwa-ke uMkhongi ungomunye wabadlali abathe behluleka-ke ngempela ukuyibeka-ke phakathi. Bajabule-ke ngempela kwabalandeli bayo lapha-ke i-Orlando Pirates. Umdlalo-ke bukeke uyaphela uphela nje iyo lapha-ke i-Orlando Pirates
edlulela-ke phambili engathi-ke uye lapha-ke uSipho Chaina othe wabamba lapha-ke ama-penalty evimbela lapha-ke abayo iyona-ke iSuperSport United asikhamba kebhulokhe umhlaba wamasipala ubhekisa phezulu bathi fasa phakaniya fasa ndoda emnyama wena wayi-afrika wabena kanye ziphila abanye basayibheka phezulu esibhakaphakeni sebenzileka lapha-ke Ricardo Kosa kodwa-ke kwalile iyadlula-ke emnyama idlula nje iyalapha-ke kuma-semi-finals ungakhohlwa ukuthi-ke kunomunye umdlalo oqalayo njengamanje waso-ke iStellenbosch nawo-ke lapha-ke i-Kaizer Chiefs iwona mdlalo-ke ozokwazi ukuthi-ke uyibambele wona njengamanje njengoba-ke uphela nje umdlalo lo kade-ke sikuwona mina nawe sihlangane-ke ngolesithathu